Ufuna room samboni yakho. Zabe sikule kanjani? Abethu uyithemba lami lokugcina ngincane. Okay. Uthi phule ngivele khona ngiphuthuma khona ne. Nami ngiyabona umama ya. Sozobe ngishiye lezi impahla endlini. Ayinjalo kabe mdala. Kungasachaza kakhulu Nkosi ini. Ayi. A few moments later. Sesilala endlini. Oh, okay. Bakala. Okay, yeah. Akukho bad yabo. Akukho bad ngaleyo nje. Oh, my son of Sammy. Oh, my baby. Thank you. It was at this moment that he knew. Oh, baby. He fucked up. Two hours later. Mana shit, mana. So drinking have lapha. Ngoshisho waqeda lento yakho kube Kodwa manje uyazi ngikhokhela. Uzokhokha mfethu. Hayi kuhle. Usadini uzokhokha. Bakhona kho, bafaka ngiplantisi la mahala because nami ngisazodinga usizo sabantu siyadinga ukuthi sisiza. Mana, ezingisho iphiza. Ho! Pizza. Ho! What did you want? What did you want?